Ngifuna ukuthi indlela ekusetshenzwa ngayo ishintshe. Ngifuna ukuthi manje umsebenzi siwenze ngeqophelo eliphezulu. Nabantu ngebazi ukuthi makukhulunywa ngabantu amadonsela, kukhulunywa ngabokazi. Ntombendala, izwi lakho ngeke liphume kuwe, liphinde libuyele lingawenzanga umsebenzi. Ya, ngifuna yonke into ishintshe manje. Phela iy'ntambo sisezandleni zami. Sasambani. Yebo. Wangena ugijima ekhampanini yasekhaya njengenyoka ingena emgodini egundane ungagogodanga. Kwenzakala la? Cha sisi ngiyaxolisa. Bhuti, asithathe ikhadi wakho umsebenzi. Phuma hambe. Cha. Angizange ngizofuna umsebenzi. Sithe out. Awuzwanga? Cha sisi mina bengizibuzela nje. Ngingaqondanga kubi. Awuzwe, hawu, athi akaqondanga okubi lo bastard. Wemlisa ndini, nanoma ngabe bokuqondile okubi, ubuzokwenza yini? Yazi, ufuna ukuthi abe yisibonelo. Angithi nithe yonke into enithi yenzeni nizoyenza. Fundisa lingene isifundo. Ndoda ndini, uze ngani la? Ngize ngobaba. Ukuzwa ukuthi uze ngani, uze ngemoto okanye khona abantu abahelezele lapha kudadeni. Cha sisi ngize ngenyawo. Cha unesibindi bo. Usuka la usakhona ngo-five plus five uzoba umqondo khona enkampanini ungenani imoto. Uyamuzwa? Uzinukela ngelanga nje lo. Ufaka nale perfume lesi small street. Nokuthi magibele taxi nokunuka ayisanuka. Ayisana ngisho iphunga leli. Manje-ke ndoda, inkosazane iphethe la khampanini ithe sikukhiphe. Kodwa udadewethu bengingaka. Bengingakangizwa nokuthi ufuna ukuthini. Ye wena nje, asinasikhathi sokukhuluma nawe thina. Ngiyacela. Yeyi, phuma la. Uyasinyanyisa. Awusichazi nokusichaza. Akuphume uhambe la. Phuma. Yebo mantombazane. Ngoba umsebenzi uhamba kahle la? Hayi, ongichuba kahle kakhulu mnumzane. Lesi siphazamisa umnamo bhodla indlala nami. Siyamtshela ukuthi ngakho umsebenzi. Kodwa-ke mnumzane, singamkhipha ngoba dala simtshelile vele ukuthi aphume. Phuma la wena. Hey wena wele. Masisimba mani nawe wenza. Mnumzane, dala simtshela ukuthi aphume lo. Uqinile la. Dala simtshela saphume mnumzane wakho umsebenzi nawo mani nokilana nami. Hey wena ntombazane. Obala amagama akho uyangizwa? Hayibo. Asho ukuthi ngiphande lento la. Ngoba manje size kufika ubaba. Sawubona ntokazi. Yebo Ntimane, ngixolise nkosi yami ukuthi uthole kumele into enyanyisayo lana. Futhi sithe umsebenzi awukho. Hambe ulambe la kini. Nomakhosi. Akuyona indlela engikukhulise ngayo le. Yebo baba kunjalo. Yebo baba kunjalo. Kodwa phela baba angithi ngifuna ukuthi ubone ukuthi le khampani isezandleni ezinhle oyinika mina. Izandla ezinhle. Eh baba. Zenza kanjani izandla ezinhle? Hey wena mntwana, masimba mani la wenzani? Baba, ushaya mina ukuthi ngikhipha lesihlupheki la khampanini. Lamakhosi, ngiyakukhuza njalo. Baba, akumele ukuthi thina sixatshaniswe yisente eningi sibe singamamiliyoni baba. Uyabona lamakhosi ngikukhuza okokugcina-ke manje. Waphinda futhi wawenza lamasimba akho. Mina nawe sizoxabana. Manje, bamlunye. Zingaba zimbili zezinonina. Yingakho ukuthi le khampani inikeze mina. Baba wena ukulunga kuyakuhlupha. Khiphani isilambu mina lana. Vele mina isihamba lesilambu lesinuka nobuhlonyana. Ngikhipheni. Hey, hey, hey. Hey namantombazane. Hey namantombazane. Naphinda nayithinta indodana yami. Nizozisola impilo yenu yonke. Niyakizwa? Uthini? Umzi wakhe lo. Umfowenu. Ingane yami yokuqala le. Nkosana amadonsi ngakhala ngiphuza. Cha ngifuna. Baba, indodana yakho wathi wena ihamba nomamkhulu. Awubazi ukuthi bashonaphi. Yebo ndodakazi. Ngiyitholile. Ngase ngenza izinhlelo zokuthi kwenziwe i-DNA. Ya. Chaza lapho mina. Qondo wakhe uyagijima. Yabona nje mase kubuyela ama-results e-DNA azovele asho nje ukuthi lo yena akuyona indodana yakho. Silambi njengoba uzozama ukuthi bamba amafa lakhaya, uthole umnotho walakhaya. Khohlwa bhuti. Ukubona lokho. Lamakhosi. I-DNA yenziwe yahamba yabuya. Umzi wakhe lo umfowenu. Umfowethu. Dadewethu, iyona ndlela le vele ophatha ngayo abantu. Cha. Yebo. Hayi mama. Cha. Ukuthi nje abantu abafuni ukulalela, abafuni ukuzwa. Manje bangenza kanje. Ngifuna ukuthi abantu babone ukuthi akudlaliwe la. Hayi, kuyasho nje indlela oyenza ngayo ukuthi hhayi, wakho unembeza kudala wafa. Uyabona-ke ndodakazi, le ndlela owenze ngayo, indlela ophathe ngayo umfowenu, kuyacaca ukuthi angeke usakhona ukuyihola le khampani. Uma mina sengihambile ngaya le kobandana. Dear Father, I wanna tell you my story of growing up without a father. Father, you left me with my mother, and my life was very difficult without you. I understand that the relationship between you Baba, uceda ngempela. Uyasikhonda ngempela. Usandisusa futhi. Ukuthi bengingazi ukuthi uphatha omunye umuntu ngale ndlela. Noma bekuthiwa awazi ukuthi umfowenu. Bekungamele ukuthi umphathe ngale ndlela omphathe ngayo. Baba, ngathi uyakukhohlwa ngokusebenza kwami. Sebenze nzima mina kule khampani ukuze sibe nelikusasa elihle. Ndodakazi, umsebenzi wakho ngiyawazi futhi ngiyakuncoma. Kodwa akumele ukuthi ngoba sesinemali, wena usuphenduka ube yilesi silwane nawe ungakwazi ukusichaza ukuthi isilwane hlobo luni. Mnumzane, thina senza umsebenzi wethu. Njengoba nawe uyile washo ukuthi ungangeni muntu la ma-ofisini ngalaphini elibhithi. Futhi washo ukuthi nalaba bazofuna umsebenzi uma bafika la sibatshele ukuthi bafuna umsebenzi sibakhiphele ngaphandle. Manje lokho kuchaza ukuthi wena kumele udelele abantu, ushaya abantu bangenzanga lutho. Ye? Cha Ntimande. Ndodakazi, Baba. landela. Nkosazana, pho sizokwenza njani? Ngoba phela ngathi seluqithile umuthi manje izinyana. Ngikwenye. Angazi. Konke nje lokwenzekayo. Ngathi bekucushwe mina. Manje uzokwenza njani? Ngoba phela umnumzane ubukeka ngathi uyazitshintsha zonke izinto manje. Njengoba ngisho nje ukuthi angazi. Kodwa Nkosazana, nje kulesi sikhundla mina angeke ngize ngehle. Uma kuwukuthi kumele ngikufele lokho, hayi shuthi sengizofaka. Dlala nkosazana. Njengoba wona sewudeliziwe esikhundleni. Kusho ukuthi nasizophela umsebenzi phela. Sizokwenza kanjani manje? Khululeka. Growing up without Ngizokwenza a njani. father, father, you left me with my mother, and my life was very difficult without you. I understand that the relationship between you and my mother could end. Ndodana, Baba, ngiyaxolisa ngale nto yenziwe udadewenu le ngaphandle. Why did you leave me? baba kodwa-ke kuzomele ilungiswe yonke le nto. Uma ngabe abantu bazophathwa kanje, angeke ngize kulunge impela. Yebo, noma ngathiwa mhlawumbe abantu abazange ukuzofuna umsebenzi, kodwa abantu abaphathe kahle. Yazi nami ngisadidekile nje ngale nto eyenziwe kulo makhosi ngaphandle lapha. Le nto akuphathe indlela akuphathe ngayo ayamukelekile neze nakancane nje. Kuzomele ibheke futhi naleyo baba. Ngale ndaba le khampani ngolwamakhosi. Ya, eish, uyazi angazi mina ngiyaqala ukuthi ngibone enza into enjengalena. Ndodana, akungitshele. Uphi unyoko? Baba. Mama wadlula emhlabeni emva kweminyaka endlule. Emva kokuthi sizwe ukuthi nawe usuthathe omunye unkosikazi. Ngiyaxolisa ndodana. Hayi. Inkinga ayikho baba. Ake ngithi nje izinto engidlule kuzona. Nami zingiqinisile ngaba indoda. Bengeke ngize ngivume baba ukuthi sisenze kwaleyo DNA kube kuthiwa mhlawumbe angixolelanga. Uyazi awazi ukuthi bengithuke kanjani. Ngithi mhlawumbe uzongikwatela ungibuze nje imibuzo eminingi engapheli. Cha baba, bengize ngikwenze lokho baba. Ake ngithi nje baba, njengoba ngibona ngila, angifuni imali yakho. Into engiyifunayo nje ukuthi nami ngibe nobudlelwane nomndeni wami. Hayi. Ngiyakuzwa ndodana. Kodwa welile, ngathi senze iphutha. Sokwenza njani? Yena uMbulelo, yabona iphutha esilenzile, kumele sime kuwo. Uma ngabe lwamakhosi uyahamba, kuzomele sihambe naye. Kodwa phela nalendlela kumele siwondle. Kuzokwenza la mathu mhlawumbe manje sizamisa. Icebo lizozakha. Yonke into izohamba ngohlelo ukhululeke. Hayi, kona kunjalo. Uma ngabe kudaliwe ukuthi mhlawumbe umsebenzi uzovele uphila ngale ndlela, kusho ukuthi uzophila kanjalo phela kube njalo. Sizokwenzani? Yani. Yabona namuhla ngifunde lukhulu empilweni. Ngifunde nje ukuthi yabona umuntu ungamthatheli phansi. Noma ngabe unjani, ungamthatheli phansi nje ngokumbuka emehlweni. We dade, yazi mina khona ngikholwa manje. Bebahlezi basho abantu abadala. Bathi ufunda uze ugogode. Bheka manje into oyenza uqala ukuthi uyazi, kanti uthi egqini awazi. Ndodakazi, ngiphoxile kakhulu namhlanje. Kunjalo baba. Lokho engikwenzile kubi kakhulu. Futhi akuxoleleki. Kodwa baba ngisasendodakazi yakho. Uyabona ngalesenzo leso osenzile. Sengibona ukuthi hayi angeke usakhona ukuyiphatha le khampani uma mina sengihambile kulo mhlaba. Akusinjalo baba. Wena nje ubona ukuthi sowuthole indodana yakho. Okusho ukuthi konke lokhu kwenziswa ukuthi sowuthole inkosana. Akukho njalo ndodakazi uyaphosisa. Yilesenzo sakho osenzile ngale ngaphandle. Akulungile baba uma ngabe wena ukaze wone. Wangijezisa. Njengobani ojezisa umntwanakhe ngokona kanye nje? Lokho akukho mayelana nokona kanye. Lento oyenzile bengiqala ukulubona lolu hlangothi lwakho. Futhi-ke dadewethu lokhu akumayelana nagazi noma amanzi, kodwa kumayelana nomsebenzi. Kumele uyazi. Dear Father, I wanna tell you my story of growing up without a father. Father, you left me with my mother, and my life was very difficult without you. I understand that the relationship between you and my mother could end. Uma uthi wena Yes, couples can konke lokhu separate, kumayelana but why nomsebenzi, did you leave pho me? wawukuphi wena I am your blood, kusungulwa le khampani? own baby. Wawukuphi silala singadlile kwenzelwa ukuthi basebenzi bahole? Lamakhosi. Khuzeka ndodakazi. Cha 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 baba. Myeke. Angithi yena ubecabanga ukuthi mhlawumbe uzoba uzamzonke. Umfana ka-Adam. Angithi noKhayini obulala u-Abel ngenxa yomona nenzondo. Ya khona kunjalo. Uyazi bengingazi ukuthi phakathi kwezingane zami kungaba khona ingane nje. Bengingacabanga ukuthi lungafika lolu suku ukuthi eyinye yezingane zami ibe nenzondo nenye ingane yakubo. Baba, konke le ngikwenzile mina angikhombisanga inzondo lana. Bengingazi ukuthi ungumfowethu lo muntu lona. Wena sosebenzisa lelo phutha engilenze kanye nakhona. Uma ngabe baba wena uvele uhlele ukuthi uzobeka umfowethu njengommeli, kwenze phela ngendlela e-right. Dadewethu. Wasebenzisa iphutha lakho. Dadewethu. Ngiyakukhuza. Ngeke ngivumele nje ukhulume nobaba kanjalo. Oh. Inja yolahleko. Sowuzela khaya uzokhonkotha. Hayi. Kanti-ke le nje yaluma-ke dadewethu nifuna. Ngizokuxwayisa nje bekanye. Ungalinge uzame ukufaka isandla sakho phakathi komlomo wayo ngoba zizokukhalela. Ndodana. Ngibona ngathi isikhathi manje sokuthi uhambe uye ngale uyosula, ugqoke kahle. Imali. Kumele uqhubeke nomsebenzi. Imali. Cha. Dear Father, I wanna tell you my story of growing up without a father. Father, you left me with my mother, and my life was very difficult without you. I understand that the relationship between you and my mother could end. Yes, couples can separate, but why did you leave me? I am your blood, your own Baba. Ndodakazi. baby. Okay, ungaqhubeka. Baba. Ngiyakhumbula ngenkathi bafuna ukubulala. Ngiyakhumbula izitha zakho zikuthumbile. Kwafika abantu lapho, kwafika mina. Ngababulala bonke labantu. Ngingakaze ngakhipha isidumbu empilweni yami. Manje konke lokho okwenzayo ukwenza ngoba wangisindisa. Cha baba. Engizama ukukuveza la ukuthi nami ngike ngalunga. Futhi-ke ngisaseyindodakazi yakho. Ngiyaxolisa. Umfowenu uhlukumezekile kakhulu empilweni. Into bekumele uyenze lapha ukuthi umnakekele. Manje wena uyaqhubeka uyamhlukumeza futhi. Kodwa baba ngichazile ukuthi bengingazi ukuthi ungumfowethu. Noma kunjalo, bekungamele ukuthi umphathe ngaleya ndlela. Umuntu uyahlonishwa. Baba sonke sike sahlukumezeka. Ngiyakhumbula nathi ekhaya singenalutho. Baze bathi abantu siyofa vele sinje. Namhlanje sinotho. Nami ake ngike ngizijabulise nje kanye. Ukuthi ngoba wena uke wahlupheka, wahlukumezeka. Manje ngoba usume kahle sekufanele ukuthi uhlukumeze abanye abantu. Eh baba. Ingathi ungibophela amanqama inyathi nje. Ngeke ngokuvela kwendodana yolahleko wena sufuna ukubeka inkosana. Akunjalo ndodakazi. Into engiyenzayo la ukuthi le company iqhubekele phambili. Khumbule-ke baba, ngaphambi kokuba uthathe lesinqumo, khumbula ukuthi ngicishe ngafa. Kuzama kona ukuthi kulungiswe yona le company, cishe ngayifela. Ngakhohlwa. Mntimandze, bengingazi ukuthi uyindodana kaKunene. Mnumzane, impela ngabe mhlawumbe uzofuna ukusijezisa. Ukhumbule ukuthi lo msebenzi lo sodlama abantwana. Ngisageza, ngiyabona. Kulungile Mntimandze. And futhi ngiyabona ukuthi kuningi ozokulungisa la. Nangu. Angithi. Uyabona ukuthi ngathi sizoba nenkinga la. Ngathi sihlakela lesi. Kuzomele size necebo ukuthi senze njani. Umeli, umeli omkhulu, aphelele makhubo. Uyaphila kodwa mntwana omkhulu. Ngiphila sisi, ngiyezwa nina. Ngizwa umnumzana Madonsela. Oh, ukhona. Singakisa kuye. Kulungile ngiyacela. Okay, sangena. Baba, ngiyaxolisa ngakho konke okwenzekile. Ngiyathembisa, angeke kuphinde kwenzeke lokho. Ndodakazi, uyazi isiziba ungasibona sicwebile uma ume ngaphandle, kanti sigodle ubungozi. Baba, usho ukuthini usho nje? Azinqunywa amakhanda ziyekwe ndodakazi. Kumanje nje ngilinde ummeli la. Ummeli baba? Baba khona into engayazi. Sengikhona mnumzane Madonsela. Ngicela baba. Ngabe uzokwenzani la? Ngibizwa ubaba wakho ntombi. Eh khululeka mehlo, ngizokubhalela konke okudingayo nokudingekayo. Ngabe uqinisekile ukuthi ufuna ukwenza ukushintsha konke? Yebo kunjalo. Ukushintsha ini baba? Yini into ekumele ishintshe? Ndodakazi, ungabomphazamisa ngikhuluma. Siyezwana. Kodwa baba ngidinga ukwazi, kumele ngazi. Awu, usufikile ndodana. Yebo. Eh, uyabona wena. Uma ungenza nje amasimba la kade enziwa lo omunye, nawe ngizokuxosha njengoba ngixoshile nje. Eh, Mel, into okubizele yona la, ufuna ukushintsha ukuphathwa kwekhampani, ufuna sishintshe amaphepha. Baba, kushintshwani? Ngabe kushintshwa le engicabangayo? Oh, yikho lokho impela okucabangayo ndodakazi. Umfowenu lo njengoba umbone la, kusukela manje uyena ozophatha. Angizwanga baba. Eh, Mel, qhubeka ubhale. Eh baba ungenza kanje. Sengisebenze kanzima kangaka ukuthi kwakhiwe le company. Thatha yonke into esetshenzelwe yimi uzoyinikeza umfowethu manje. Ndodakazi, umndeni uholwa umuntu wesilisa. Lokho ebengikwenzela khona yonke le minyaka bengikwenza ngoba bengingazi phela ukuthi nginayo indodana. Kusho ukuthini baba ukuba nendodana? Kusho ukuthini? Lokho kuchaza ukuthi indodana iyinkosana zalo. Oh lalela-ke wenkosana, ibhizinisi leli. Akusisona isibumbu ukuthi sibuswa ngamasende. Ndodakazi, ngiyakukhuza futhi. Sizwana? Baba wena ayikho into oyibonayo enhle kimi. Wena wazi ukuthi umuntu ekumele aphathe umuntu onamasende angithi? Lwamakhosi. Baba mina ngadela amaphupho ami ngayeka konke ebengikuhlelile ngempilo yami. Ngisebenza nawe angithi ukuthi kwenzela le company. Manje ngoba sekuqhamukele iblamani lakho songenza nje. Ye wena, angeke ngivume ukuthi ukhulume nobaba kanjalo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uyangizwa? Wena la usofika sofusha ifuba. Ngathi inkukhu efukamelayo. Ngizokukhahlela wena. Awuzame. Awuzame. Ngizokupitshisa isoke phela, angikusabi phela. Hey le, hey le. Ake nje kuba umsindo la. Melwa. Mnumzane. Ngicela ubhale lapho ukuthi kusukela manje indodana yami le iyona esizophatha wonke amakhampani ami. Bese undodakazi ubhale lapho ukuthi uzophatha i-car wash yami. Kulungile mnumzane. Angizwanga baba. Baba unikeza mina i-car wash. Uthi ngiphathe khona uthi ngisebenze laphayana. Hayi uzothi ukubeka iso nje kuphela laphana ndodakazi. Le car wash okhuluma ngayo ile ngena imoto ezimbili ilanga lonke. Ngisebenze khona mina. Ye baba, mawubona ukuthi angifanelwe yilutho. Vele unganginikezi lutho. Unikeze konke inkosana yakho Musa. Le nto ayikho mayelana nenkosana. Imayelana nekusasa lalomndeni. No. Ngempela baba. Lekusasa bungaliboni sonke lesikhathi. Sobona ngoba sekufike lo. Hamba ulandele nawe aphinde ubuye futhi. Rubbish. Mnumzane sengiyaceda ngizodinga nje i-signature yakho. Mnumzane, ngabe uqinisekile ukuthi indodakazi yakho uyinika nje i-car wash kuphela? Lalela, ungabe usamnika nawasaleyo car wash. Ngiyamnika i-car wash uyadelela. Angeke ngidelele ngizwe ngengane mina. Ingane edelelayo. Kulungile mnumzane. Ndodana. Uyabona ngizokubamba ngesandla. Ngikufundise ukuthi le company isebenza kanjani, ukungena kwayo nokuphuma kwayo. Ngifuna ukuthi uyazi le company njengoba uzazi wena. Yazi ngiyaxolisa kakhulu. Yazi ngiyaxolisa kakhulu ukuthi nigcine nani seningene kuyo yonke le nto. Ya, benizama ukuvikela mina. Kodwa-ke ngizokulungisa lokho, ngiyanithembisa. Khululeka nkosazana Ntimande. Kuko konke okudingayo. Noma singaxoshwa nje thina, sixoshelwe wena. Yazi kodwa ubaba ubhekisele phansi mani. Kulokhu sengisebenze kangaka. Uma ungafa, kodwa kuko konke okwenzayo, thina sohamba nawe. Ya wena kufuna ngisebenze, ake ngisebenze ngize nginqamuke izandla noma ngize ngife vele. Ake ngiyekele ikhampani kababa ngithathwe nje kanjalo nje. Ngisebenze kangaka mina. Nkosazana, konke okudingayo sinawe thina. Nalo mbhemu lo. Khona into ezengayo ngiyamsola mina. Kuthiwa kwenziwe ne-DNA nje. Noma kunjalo. Kuyafana. Ngiyamsola ukuthi uzuza ngokuhlakaza umndeni. Mnumzane Madonsela, ngicela ungisayinele la. Kusukela namhlanje zonke iy'nqumo zekhampani sezizothathwa indodana yakho ebese nina nilandela yona. Indodakazi yakho-ke aniyinikanga lutho. Mama, mnumzane ngicela ungisayinele la. Oh. Hey. Ngiyabona-ke manje sekuzosetshenzwa-ke manje. Uzwe. Hayi, kulungile siyabonga mmele. Ngisake ngingaphandle la ngiyokhuluma nolamakhosi. Kulungile mnumzane. Dear Father, I wanna tell you my story of growing up without a father. Father, you left me with my mother, and my life was very difficult without you. I understand that the relationship between you and and my mother could end. Yes, couples can separate, but why did you leave me? I am your blood, your own baby. Ndodakazi, Yini vele ngempela loyenzayo? lokho engikwenzayo la ngilungisa le khampani. Baba usho ukuthi awuboni lo muntu ukuthi uzele uzothatha le khampani. Kanjani manje? Ngoba lo muntu okhuluma ngaye la isendelana. Hey baba, ngicela nami ukhumbule Nkosi yami imisebenzi yami engayenza la. Ngisebenzile mina kule khampani. Namanje ngisasebenza ngizama ukukhombisa wena ukuthi ngizimisele kangakanani ukusebenzela umndeni. Hayi kulungile phela ungaqhubeka usebenze ngithi. Uma kuwukuthi baba wami indaba yami nelifa lami lakhaya seyiphelile. Kulungile ngitsheleni, vele ngihambe ngiyofuna umsebenzi kwenye indawo. Hayi ungahamba ntombazane uyofuna umsebenzi le. Abahambe abahambayo sosala siqhuba thina la. Baba, uzozisola baba wami. Yabona lokho okwenzile, wenze ngazuthi awumzali. Ndodakazi, ayikho ikhampani engaphathwa umuntu wesifazane ebekhona owesilisa. Baba, ubuholi akusikona ukuthi umuntu wesilisa umuntu wesifazane noma ngebhuluku. Kwamina ngiyenzile imisebenzi yabantu besilisa kule khampani le ukuze ibe la la ikhona khona. Hayi ngiyaxolisa ndodakazi. Ngoba kubhaliwe manje phansi ayisekho into esingayishintsha manje. Baba uzozisola. Ngabe ukhuluma nami kanje wena ntombazane. Ngiyakuzala mina nguyihlo uyezwa? Wemmeli, ngidinga ukuthi uthembeke la kumina. Ngithembekile yini? Hhayi ngibonga ukusebenza kwakho. Awusho, ukanele kwabani? Webhuti, angizelanga uzokhuluma ngobudlelwane bami la. Hhayi, ukuthi nje ngibona indlela osebenza ngayo nje. Nendima osoyidlalile nje emabhizinisini kababa. Lalela bhuti, ngizokushiyela amaphepha akho bese nami ngiba nawami. Futhi ungachubeka ungisebenzise njengommeli. Uma uthanda ungasitholela omunye. Hayi. Khululeka nje nkosazana, ake ngithi nje ngizobona indlela osebenza ngayo. Molo ungisebenzela uma ngithandile hayi ngizakugcina uma nje usebenza kahle. Kulungile mnumzane, ngizocela indlela. Hawu. Dear Father, I wanna tell you my story of growing up without a father. Father, you left me with my mother, and my life was very difficult without you. I understand that Hawu ndodana. Hayi siyakubonga. Awusiholele manje. Siholele impumelelo. Siyabonga. Awusho wena, kahle kahle uze ngakungakhi wena. Lamakhosi, uzophinda kuvathuze ngempama futhi manje. Uyangizwa? Kanti-ke futhi lalela dadewethu, lesono senzile kumina siyakhalela-ke manje. Ngeke usakwazi ukusebenza la ekhaya. Kanti vele bengizovele ngisihambele nje. Bengevele ngilunge mina ukholwa nguwe. Wazibona ukhulu. Ngathela. Cha phela usalanda into zami. Ndodana, uma isithe yabhodla inhliziyo yakho, uzomele umbize udadewenu lo. Ngoba uyayazi le nkampani. Kanti-ke cha baba, ngeke ngize ngimdinge. Futhi nawe angikudingi. Uthini manje ndodana? Uphethe amaphepha la achaza khona ukuthi ibhizinisi kuyelami. Wena nendodakazinyana yakho ningaphuma uqale impilo kabusha. Uthini manje mfana? Yebo baba. Khohliwe. Hmm? Angithi wena wasishiya sinomama. Ngasala ngedwa mina. Bucabanga ukuthi ngikhuliswa ubani? Bucabanga ukuthi ngidlani? Wena wakhetha ukuthi uhambe izwe lonke leli, ngithi wena ukhulelisa yo wonke umfazi, uqala impilo yakho kabusha. Mina bengiphila kanjani? Ndodana, angithi yikho ngikunike ikhampani le. Indlela yami yokuxolisa la kuwe. Ummeli njengoba bangeze la, bakazoshintsha yonke le nto le. So le nto okhulumayo right now, i-past tense. Cela uphume uhambe. Yazi ndodana, ungabe udlala kanje, ungaphindi udlale kanje. Cha, ngidlala. Ha? Phuma. Uxosha mina ikhampani. Phuma! Hasi ngulube nginonela. Ngisazokunonela. Sengazeni. Dear Father, I wanna tell you my story of growing up without a father. Father, you left me with. Shimdi Entertainment sivela la kwavela khona izazi.